Romans 12:12. Romans 12:12. Romans 12:12. Uthando nokuphathana kahle. Verse number 12. Yes. Ethembeni nithokoze. Hallelujah. Osizini nibekezele. Hallelujah. Ekukhulekeni niqinisele njalo. Thandaza. Iphilile ikhasa khamusathana bayo. Hallelujah. Ngizoqala iphawuhlale phansi, ngihlala phansi khuleke nje. Ngizomisa. Ngizokwenza so3 phela ithemba, ukubekezela, sethandaza. Sesihlukana. Awuqale phansi. Ethembeni nithokoze. Lithi iBhayibheli lami ethembeni sijani siyathokoza. Uthi umbhalo uthi kuyofika ikhathi lapho khona izinto sophambana nawe. Uthi umbhalo izinto siphambana nawe. Wena kuphela shiya isimo esikuhluku uyohlala ethembeni. Ube nethemba ngoba ithemba lizokuthokozisa. Ithemba lizokutshela izokutshela into enhle nentsha ngempilo yakho. Ithi noma izimo ophambana nawe usuhlala esimeni abohlala ethembeni. Yiba nethemba lokuthi elinye ilanga noma ngalungile kodwa kuzolunga. Yiba nethemba lokuthi hayi noma ngabamnyama namhlanje aphinde ubamnyama ubuye ukhanye. Amanye amazwi awuthi umnyama kanti ungahlala emnyameni ubuhlala ekhanyeni. Okuyazi izokhanya. Awunakubona izinto ziphambana nawe uthi hayi all is well. Indaba uya-understand ukuthi asikho isimo esipermanent. Nasifika namhlanje sizodlula. Sake safika lesinye samnyakazisa usurvive. Jesus. Oh, hallelujah. Sake safika lesinye samnyakazisa. You are still scared. No matter how you feel. Now let's not try to be enough. What my feet are, I'm a man. That's how it was. She's there the whole time. Good night. I'm a feet. I'm a man. I'm never seen. Not that I'm not something. This is how you tap. Not tap with your home. Everything bad. I'm a man. Jehovah, umani amaqaba abasimamisimo bathola Jesus. Hallelujah. Oh yes. Oh yes. Jana bakhupha nabazonda kulela mina sengaphela nongaphezulu bakwenzayo akulutho mina sihamba nakho nangathuka hamba nasinhlaba nangisonda ngihamba indaba ahlale esimeni hlale ethembeni asithembayo bathola izinto ezintsha. Oh hallelujah. Siyabonga Jesus. Khona umusho kakhulu ngoba bethembayo khona ufuzwayo. Ngoba bethembayo khona ufika lokungalahleka kodwa lo bethemba angena uthole yomulisa lonke okhiwe isikhona indaba kulabo ababethembayo hayi ngoba abanye balahlekela kakhulu ababethembayo bayalahlekela I'm
usmile uprofeti uthi uhleli moyizeni ngoba manje ukuthi seke ngabhekana nomphezulu nalo bekuyini kwesinye isikhathi awubhekana nabo kusokune price over ukuthi phela the price of wena uyibona lithi iBhayibheli igolide uma lizosetshenziswa ngendlela empilweni is qualified ukuthi alisebenze ingosi yabantu ifuna trusted and contested Jesus asibazi ukutrust sesibona ushebile asibazi ukuthemba sesibona izinethe akasibuka sibona ekhaya yawo labantu basamethemba nakalokho ngoba usike washaywa kodwa wasurvive qhubeka sikhathi sophela nalakudedenda osizini nibekezele uma ubuhlungu ubekezele hayi uma kungelula noma kungelula kodwa bekezela umbekezele umuntu asegcoba ubhozo waphila wagcoba kodwa njalo understand izwi ukuthi osizini siyabekezela kuba ngathi isiphukuphuku kodwa ufona ukuthi bhalabizwi anje shakalise ngathi bakhulu unaki ubekezele noma sebendakazisa anobusilima akubabhisi anokubakuhlushwa yabekezela ibekezela noma basenzeki ibekezela noma basavumi ibekezela noma usiyahlanganisa ngahlangani ungayeki bekezela Jesus. Oh yes, Jesus. All one thing about it to you is to gossip you about your problems. Amen. Jesus. I want to know when I look. All one thing they have, to gossip about it in funeral. Jesus, what a jet, so good. You want a jet, so good. You want a jet, where all have a better no Zara, told you, Jesus. Oh, hallelujah.
khuleka masikayo umhlabathi onegolide iwona oguthwa. Golide kuzokushiywa enkulu sizokuba sebenza ama-comfortable osizini, sebenza baba nama-means okuphila osizini, baba nama-means asiphila nakho. Ngisho u-8 usele-program yosuku lonke uthi u-8 ngelangeni ngonani lokhu isithole thizeni nokubabandiya hayi kuye futhi wayused empilweni engandawo nakuyezokhulula ukuthi hayi kodwa irecipe yokuva on wasendlini kaJehova uzoba impondo ze-altar uthi izofela la uthi izofela Oh yes, Jesus. What's about people? What's about people? Just a corner message. Just a corner message. Ngitshaya isolo umufu uthithile bofuna kushithe impilo yakho shithi recipe nayo phila. Hallelujah. Oh yes. Dilo nkosikazi upheka. Ngibona shama recipe. Excuse me. Shama recipe. Jesus. Ngibona shama recipe. Futhi bakusebenza impela ngizecasha kumele siphele ngidinga. Wawuphela umcimbi bizayo. Abakholwa bethembe angikhokhele futhi. Asebenza bayifika umsekhathele. Imali ayikho futhi. Ufuna ujeqe la ngidele receipt abantu kajeqe. Ufuna inyama la ngidele siphiani inyama. Manje yabantu ukuthi umuntu ebethe irecipe kajeqe kodwa befuna ukupheka beef. Kodwa ubambe irecipe kajeqe ufuna ukupheka beef. Uma sithi oh yeah the recipe iphethe ayona yenyama abebe nenkani ayibambe nenkani hayi shithi recipe yophila irecipe kathaza ukathaze noma ngobuke indaba usithi impilo yakho uzabana usitho. Thandaza ekukhulekeni niqinisele njalo. wena lokugcina ekukhulekeni qinisele njalo. Amen. Wafundisi ukuthi uNkulunkulu nomusa. uNkulunkulu nomusa. Kahle uNkulunkulu nomusa. Ngoba bonke abasindisiwe ukukhuleka kabezwe. Kodwa uNkulunkulu ubona nomhawu. Bonke abantu abasindiswayo kodwa kuzwe adabuke. Kahle njalo. Ithi abangingingingingani. Uma ufica ingane kaMasikane ikhala, ingane kaNdlovu ikhala, uzoyeka kaNdlovu uqondo sitshela useqala. Khipha uqala kaMasikane, uqondo kaMasikane, noma akhe usikhiphe imbanga. Unjalo uNkulunkulu. Uma kuthandaza usindisiwe wakhe nomunye ongasindiswanga uNkulunkulu uqala ngokuqala amsusa kuthakule bese uyakwazi ukwazi okay nawo ukhona manje ngoba uNkulunkulu nomhawu uNkulunkulu nesineke obathanda bonke abantu uNkulunkulu abantu bathanda bonke. Isikhathi sami ngizama isikhathi singangishaya isikhathi singakhona 10:15 singafana. Thank you so much. Niqinise njalo kuphi vala ngalelo nikodwa kanjani abakhulekayo kodwa kuhle ukukhuleka ube wazana nalomuntu okhuleka kuyena. Uthandaza endaweni nawo ongowakhona uyathandaza nje awuyena kuleyo ndawo.
hayi asibuhlungu zana yabona nelikhipha inyembezi nanyembezi seduzana ushaya ngikhala ngazi ngakufela kwehle nje yabona nelikhipha inyembezi ukuthi abantu bamthandaza uNkulunkulu kodwa bekho bekhipha imali ezishisiwe bebe uma Good Friday kodwa babuye inhliziyo zabo sekungasenjalo ngoba bahambe baye esontweni abangaya uNkulunkulu bebeyisonta bakhiphe ngale mali nomphako nanami ngoba masayelo usikhathi mawusentoze kwangwa ngiqeda ukukhuluma ngoba sonke lapho